Inkosi uMdlokombane uBhejane uphuma esiqiwini isizwe sembube ngiyadungula ngiyabingelela. Sibungaza inyanga enkulu kakhulu abanye bathi Heritage Day inyanga yamagugu namasiko lapho siyigqaja ngobuthina nangobuzwe bethu kubandakanya isikompilo imvelaphi yethu njengabantu abamnyama. Sibonga kakhulu ke inyanga lena okwakhothama ngayo isilo izinyane lenkosi uShaka kasenza ngakhona esimazi njengombumbi nomdibanisi wezizwana eqoqele ngaphansi kwegama elikhulukazi uZulu. Namhlanje sonke siyibiza ngamaZulu kungenxa yamagalelo namava abanawo ukwenza umsebenzi omuhle kangaka. Ngingekhohlwe kuJinindi omnyama wasoNdini isilo uCetshwayo esabamba iqhaza elikhulu kakhulu empini yaseSandlwane kuMasingana ngonyaka ka-1879. UZulu wavelela kakhulu ngoba waba isizwe sokuqala ukunqoba impi yamaNgisi. Kafushane-ke ngithanda ukuveza umsuka isihlundi esahlokoza impi yamaNgisi noZulu eSandlwane. Kwaba nesikhathi lapho indlovukazi yamaNgisi eMelika uVictoria eyayisivele itshale abanye babelungu kuleli lengabade ngenhloso yokuthi beqaphe uZulu. Kusukela eCape Town kuze kuyofika koMelmoti kwakunabelungu nje ababebheka umbuso kaZulu. Babeyichukuluza ndlela zonke ingonyama kodwa ingayishayi imikhuba leyo nto. Babona ukuthi engathi ingonyama ibanakile. Babehlose impi enkulu kakhulu abelungu, ubufakazi balokho kwakubonakala ngey'khala ababelokhu bey'thumela ngemikhumbi laphana esibubulungu sekwaba ichweba lalapha eThekwini. Baze bagxambukela namzukwana igcotshwayo eMlambongwenya bayinikeza imithetho yabo. Bathi-ke inkosi ayiyeke ukubulala abantu ngokuthanda kwayo. Bathi futhi ayipheze nokuqulisa abantu amacala, kuyoba yibona abathetha amacala bewaqule njalo njalo. Indaba-ke yoniwa iy'ngwazi ey'njengosihayo kaMehlezulu abawelela ngaphesheya ebelungwini bafike babhokoda onina ngomkhonto ngoba babenza isenzo esibi sokuphinga balala namadoda njengoba oyise babengekho besesigodlweni senkosi uCetshwayo Ndini. Ubuya lapha nje uSihayo esigodlweni soCetshwayo uzobika koyise ukuthi usebabulele onina. Bathuka bayoma oyise ukuthi hawu uma nenze kanjalo phela niyiqhathile ingonyama nabelungu ngoba niyazi iy'nhloso zabelungu ngoZulu. Athini-ke amaNgisi? Athi amaNgisi inkosi ayinikele ngoSihayo nomehlo kaZulu odabeni lokuzoqulwa kwecala labo. Iyala-ke inkosi kunalokho iphetha ngokuthi ishweleze ngey'nkomo zenyoni kayiphumule ey'ngamashumi amahlanu, 50 cows. Kulapho-ke amaNgisi afuna khona iy'zathu eziyisithupha zokucindezela uZulu, 6 great demands. Bathi kokuqala inkosi kuzomele iyohlakaza amabutho ayo esigodlweni. Okwesibili iphinde ivumele abashumayeli bevangeli likaNkulunkulu beshumayela ivangeli esizweni senkosi ngendlela abathanda ngayo kanjalo ney'nceku zabo. Okwesithathu-ke babika ukuthi inkosi kuzomele ihlawule ngey'nkomo zenyoni kayiphumuli ezingamakhulu ayisithupha, 600. Yayilalela yayilalela le nkulumo inkosi. Yayisithi le nkulumo ngoba ingeqa ngenhla icela ukuyoyidlulisela esizweni sikababa Olanda Ndlovu. Kulapho-ke kwambuka khona abantu abaningi kubandakanywa umntwana uHamu kaMpande kaNzibe. Nabanye nje abaningi bambuka bewelela ngaphesheya koThukela bebaleka besho nokusho ukuthi abamboni uZulu enqoba impi yamaNgisi njengoba amaNgisi ayeza nezibhamu nezikhali eziningi kakhulu. Usethi-ke uCetshwayo kuHamu, hawu Hamu uyangihamela uyinja yami ngikufuyile. Yini ndaba ukhulume nami kanjena ngiyinkosi yakho? Ebala-ke inkosi yafike yayethula inkulumo esizweni. Isizwe sala saphetha sathi ngeke abelungu bekubone lokho. Nangampela-ke zahlangana iy'thunywa zamaNgisi nazo ezabamhlophe phezu koThukela esihlahleni somnqamulajuqu okunanamhlanje leso sihlahla saziwa njenge-World Heritage Site la kwahlangana khona abamhlophe nabamnyama ngenhloso yalempi yaseSandlwane eyayisahlongozwa ngaleso sikhathi. Ingonyama yayiwaphathisa uphoko amabutho, ithi baze bawatshela abelungu ukuthi bayolubona uphoko lwakwaMfazi olwachitheka lingabuthwa muntu. Okwakusho ukuthi ibutho lenkosi lingangazi izinhlamvana zophoko. Nawo-ke amaNgisi ayephethe isikhumba senkomo ethi nize niyitshele inkosi yenu uCetshwayo ukuthi ibutho lamaNgisi lingangoboya bale nkomo. Inkosi-ke yayilungiselela impi, yathumela oMnyamana kaNgqengelele, uMahlathini kaSojaba Nkanyanya, uGodide kaNdlela kaSompisi, uZikode kaMasiphula kaMamba waseMgazini. Kwahanjwa kwayokhonzwa emakhosini, kwahlatshwa iy'nkomo, kwachithwa igazi. Bebika ukuthi bayaphuma baye empini, bayaphuma baye empini bayolwa elizwe, bafuna ukubuyisa umhlaba. Umlando nomsuka wempi yaseSandlwana, inkonjane kaMolase.